Sikhulekile bantwana bekhehla, siyabingelela makumba mani omhlaba, siyavusela kogogo nasezalukwazini. Namhlanje ngiphethe ikhambi elizosiza wonke umuntu ukukhuculula ukungcola egazini, ukuklina igazi, ukwenza igazi ukuthi li-circulate ngendlela, ukunciphisa uvuvuka ngaphakathi kuma-internal organs, uqunjelwa, ama-joint abuhlungu, umzimba obuhlungu, ukukhathala komzimba. Lento sizoyilapha namhlanje. Ngicabanga ukuthi abantu baya-understand ukuthi uma usuke usebenzisa i-medication, the western medication like amaphilisi nani nani, lezi zinto zinama-side effect or zinama-chemicals athile egcina adala ukungcola kwena ngaphakathi. Ngizosho nje ikakhulukazi kubantu abadla i-treatment ethile, ikakhulukazi kungaba yile yesandulela noma le ye-H_I_V. Le medication iyabasiza abantu, asifuni ukuqamba amanga ngani zakwethu, kodwa kunezinto ezigcina zisala eziyinsila yawo lamaphilisi lawa ezidalela ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uhambe ulimale kwezinye izinto ezingaphakathi kwena, esingabala kuzo isibindi sakho, sibale izinso zakho ziya-affect-eka kakhulu cause yizona ey'dila nokungcola cause isibindi yisona esidila nokungcola okusegazini, siyaklina ukungcola okusegazini nezinso ngokunjalo. So kubalulekile lezo ndawo zisebenze ngendlela noma zibe sesimeni. Kunemithi-ke ekhona abantu abangayithathi serious noma abayitshenta imithi engasebenzi, le esebenza kakhulu ey'payisini zokupheka, izinto zokupheka lezi o-cinnamon nani nani. Lezo zinto ngani zakwethu zingamakhobala. Uma uzobuka kahle amagxolo cause isipayisi sisuka from amagxolo nama-herbs, izona zinto ezisetshenziswayo ukugaya lelo khuzane. So zinama-compounds athile akwazi ukusiza umuntu noma akwazi ukususa lokhu kugula esikhuluma ngakho egazini kumuntu. Kunabantu abanemizimba emibi, kunabantu abanokuphunywa amathumba noma yinini, like amathumba aphuma duwa awapheli. Kunabantu abanenkinga yokuthi uyajuluka ebusuku mhlambe akulaleki, amaphupho amabi, into ey'kanjalo. Leyo nto leyo isuke idalwa ukungcola kwe-system noma ukuphazamiseka kwe-system yakho cause kufuneka siqonde ukuthi umzimba womuntu uyi-system thizeni, uyinto thizeni ezisebenza yona, ezilapha yona. So uma ngabe seyishoda ngezinsiza ekuyilapheni wona lo mzimba lo, kuye kudingeke ukuthi thina sifake something kuwona lo mzimba ozokwazi ukuthi uyenze ukuthi lo mzimba ulapheke. Cause kahle kahle umzimba uyazilapha wona, kodwa mase izinto sezi-overload-a kuwona umzimba kuba nzima ekuthenini ukwazi ukuzilapha. So sekufanele ukuthi ufake something external ezokwazi ukuthi i-boost-e lezi zinto ezingaphakathi kuwena cause unama-cells, unezinto ey'ningi kakhulu ngaphakathi ezisebenza ekuthenini ube umuntu ophelele. Okay, ngaphandle kokumosha isikhathi sakho, ake siqale kanje. Ngicabanga ukuthi abantu bayazi ukuthi uthubhakho lotholakala kugwayi uyakhona ukushaya umdlavuza. Le khuzane lo muthi lo unothubhakho lo muthi lo, ngizokukhombisa kanje. Okay-ke ngani zakwethu, nayi impande yethu enye ebaluleke kakhulu. Amachiphaya lawa, upako, usetshenziswa kakhulu abantu baseNdiya noma amaNdiya. Isiza kakhulu-ke ey'ntweni ezomdlavuza, kodwa akufuni uyi-consume kakhulu noma uyisebenzise kakhulu le mpande, iyajovana ngoba ine-tobacco ifana nogwayi. So uma ine-tobacco izokwenza ukuthi uyiqalekele, so akuyona into okufanele uyisebenzise njalo. Kufanele uthi hloko uyiququde ngaleso sikhathi uphinde uyibeke, uyiququde ngaleso sikhathi uyibeke. Le nto lokuyiququda kwakho kuklina ngaphakathi emzimbeni, kubulale imidlavuza noma lama-bacteria lawa adala umdlavuza ngaphakathi. Uma sikhuluma ngomdlavuza sikhuluma nge-cancer. Even though kungavumelekile ukuthi sithi siyakwazi ukuyilapha i-cancer noma ukuyithoba amandla, kodwa trust me, la makhambi engizovezela wona iwona impela. Ukuthi abantu angeke bakholwe ngoba la makhambi ashibhile. Uyabona u-R12 lo. Chiphayile uzoyithola e-Spice Stuff noma e-Spice Shop ngakini la osuke ukwazi khona ukuthenga ipayisi, uzothola le mpande le. Ufuna ichiphayile ibhalwa kanje cause angeke bakunike uma uzothi upako, abawazi upako, uzothi chiphayile. Okay, lokhu uyaququda uma usulala, nasekuseni uyakwazi ukuququda, kusebenza kakhulu emqondweni. Even
iy'ngane lezi ezifunda isikole eziphuzayo ukubamba, uyakwazi ukuthi umqoqodise lento maybe once a week, wenzele ukuthi lento imhlakaze umqondo, lento ivula umqondo, yenza ukuthi umqondo usebenze ngokushesha. Nawe ungayiqoqoda nje njengomuntu omdala uyizwe ukuthi ikanjani, into engahluphi, but angirecommend kula bantwana abasebancane kakhulu, maybe under 12 years, because i-tobacco i-highly addictive, so akufuni ukuthi isetshenziswe izingane. Isitafu nje lesi ngane zakwethu esingenankinga, even into encane, just a small crack, phisi nje ongawo uyawenza umsebenzi. Iyashaqa-ke le sitafu lesi due to ama-compounds aphakathi kuyona okuwu-tobacco. Okay, ingredient number 2, lo umsebenzisa yedwa ngokumphuza ngokumqoqoda njengoba bengisho. Sesizokhanda isitafu sethu esiphuzwayo ngane zakwethu. Ingredient yokuqala, turmeric. Cishe abantu abaningi bayawazi uturmeric, uyatholakala ekhishini. Abantu bajwayele ukudaya ngawo i-rice, bawusebenzisa uma bepheka o-curry. Umuthi lo guys, umuthi lo ngane zakwethu, umuthi kakhulu, hhayi kancane, umuthi straight. Uzofaka nanawo cinnamon, lezi zinto zakho lezi, bese ufaka u-cinnamon, then bese ufakela ugogo, ufaka ugogo. Uma ungenawo ugogo uzofaka ama-cloves noma u-cloves, then bese ubilisa amanzi amancane, kungaba mhlambe ikomishi noma mhlambe kuya ngokuthi into yakho uzoyenza ibe ngakanani. Uma uthi uzoyenza ngo-2 litha, uzokwenza nawe iy'kalo ubone ukuthi kahle, because into edliwayo le ayilimazi muntu. Then bese ufaka uju gogo, bese ufaka uju. I prefer pure honey, kodwa lo akuyona i-pure honey, it's 60% pure honey and 40% syrup, so I recommend ukuthi uthole u-pure honey. Uyiphuze le sitafu, uzokusiza kakhulu, even if uwumuntu okhwehlelayo, umuntu ozwela amakhaza ngaphakathi, iyakusiza kakhulu lento le ukuklina kahle i-system yakho yonke, u-detox yonke i-system yakho. So lezi zinto izinto ey'mahhala, so angilindele ukuthi umuntu engathi angimenzele sona le sitafu. Ungakwazi ukuzenzela sona, ungakwazi ukuy'funela lezi zinto engiy'balile. Lo uTipayi ngokubhaka wethu umsebenzisa yedwa lo, uyamqoqoda nje, akanankinga, akahluphi, akafuni kodwa umsebenzi isikhathi eside. Bear in mind, ungamsebenzisi iy'nsuku ey'landelana, uzokujova lo, uyajovana, highly addictive ngane zakwethu. Bese kuzoba isitafu sakho lesi, le sitafu sakho esiphuzwayo lesi, mix it with honey. Uyaphuza njalo le sitafu mhlambe iy'puni ey'ntathu before ulale, or ekuseni iy'puni ey'ntathu before ulale. Izokusiza kakhulu lento ukudetoxa umzimba wakho nokususa izinto ezokungcola nama-bacteria kanye nama-inflammations angaphakathi kuwena, because kukhona ukuthi kunezitho ngaphakathi noma ama-organs ngaphakathi kuwena emzimbeni avuvukele, ngakho ahindarisha i-circulation yegazi, so kubalulekile ukuthi i-system yakho ibe clean ngazo zonke iy'khathi. Ya, yilokho nje kwanamhlanje ngane zakwethu, siyathokoza bogogo.